Greetings, Molweni, Sanbonani. I am your host, Usabel Mfokandabase, and this is your favorite podcast. Yona-ke i-Durban Network. Nganza kwethu-ke namhlanje estudio sivakashele umthokozisi wakamhlangu ophila nalesifo ekuthiwa sezinso phecelezi the kidney failure. Without wasting any time, asibingelele mfowethu simamukele estudio futhi asikubingelele. Ngiyabonga kakhulu futhi ngiyabonga ukuthi ningamukele Ngani yakwethu. yes Beyinhlindlela uzangala hambekile. hayi indlela la khona uthanda indlela ikhona Butwa. yes Mfowethu ake nje siqale la. Iyini kidney failure and mhlawumbe kumuntu ongazi ongenakuhlunje ake simcacisele nokuthi mhlambe izini ezidalayo esikhathini esiningi. no ngiyabonga kakhulu bhuti wami mangaqala nje ngiveze lesi sifo sibi kakhulu zoqala nje lapho ukuthi sibi kakhulu nakuba ungafile kodwa uyafana nomuntu ofile. Jeez. One lesifo lesi uma ngabe sifika kuwena sibulala izinso. Mangabe sesifikile kuwena njengoba izinso uyazi ukuthi umsebenzi waso ucleaner wonke udodo ongadinga umzimba. So sithi mase sifikile kuwena lesifo uthola ukuthi izinto zakhe ayisakwazi ukwenza umsebenzi ofanele emzimbeni. Yes. Kugcina ke manje sekukhona ama changes amaningi abasemzimbeni kuwena. Ngenza isibonelo nje esiqondile. Mina ngebala lami ngizolinganisa ngami ngoba yimina engikhona njengamanje. Yes. Mina leli balo libonayo akulona ibala lami. Uma ngingakhumula isigqoko lesi ungathuka ngoba inwele zami ziyaphephezela. Jeez. Lokho akudalwa into eziningi, kudalwa ama toxins. Kudalwa imisoco ekufanele ngabe itholwa umzimba. Othola ukuthi manje ayisekho. Lesifo masifika kuwena sikustripha yonke into onayo. Ayigcini ngokustripha mhlawumbe ibala lomzimba nezinto ezincane eziphathekayo. Ngikhuluma ukuthi from inwele kuya ngaphansi konyawo. Masifikile lesifo kuwena sikushintsha amehlo. Amehlo akho wabe saba bright njengomuntu normal. Yes. Sikushintsha indebe zomlomo ziba mnyama njengomuntu obhemayo. Jeez. Sikushintsha amazinyo, color yamazinyo. Yes. Iyangcola. Amehlo ayangcola, ikhala yamazinyo iyangcola. Yonke indawo enoboya emzimbeni buyasha. Jeez. Even kwi private part yakho ungixolele bhuti wami but ngizele kona lokho la. Yes. Uma sifika lesifo lesi kuwena sikustripha uma umuntu wesilisa sikustripha ukuba umuntu wesilisa o ubudoda bakho. Yes. Uma umuntu wesifazane sikuthathela leyanto yokuba neattraction yomuntu wesifazane. Yes. Mhlawumbe mangangena in details amabela yasha ama hips ayaphela isinqa siyaphela. Jeez. So what kind of umuntu wesifazane osekanjalo? Yabona? Yet inwele zabantu besifazane ziyahamba. Jeez. Thina abantu besilisa lesifo masifika sizokuthathela yonke into nayo. Siphinde sikuthathele imizwa yakho. Ngendlela ukuthi ekhaya ugcina sophenduka half of it toys. Mhlawumbe ngiqhubeke nokuthi ngesikhathi ngiqala ukugula ngiqale ngo2013. Yes sir. But as from u2014 kuya ku2015 ugamanxe bengiyithoyize endlini. Umama kangazi kuleyo mnyaka. Akwenzeki kanye. Into ehlala ibe isijwayezi. Yes. Ngenxa yokuthi amasosha akho omzimba nemithambo ayisavuleki ngendlela. Yabona? So ngaleyo ndlela leyo uma ubaba ekhaya kuzofika umntwana aphuma esikoleni umntwana athi baba
kufuneka othukhwaya babili esikoleni. Yes. Uhlula ngisho ukuthenga uthukhwaya. Jeez. I-dignity yakho iyasuka ezubaba. You are a failure now. Njengomzali ekhaya. Kuphele ushukela noma usawuti. Umama ushawa ngisho amahloni okucela ngoba uyazi ukuthi ubhekene nani. At least yena une understanding engcono. Abantwana kuwes. Yabona? So lento le ihambe uthola ukuthi iyacabangisa ebusuku ubuthongo busafiki. Yes. Ngesikhathi ubuthongo obungafiki ingqondo kuringa itape eyodwa now and again ku repeat. Ihambe lento izoshaya enhlizweni. Ungathola ukuthi sekuqhamuka isifo esisha ke manje. Yes. Okade ungenaso. Esesikhandwa ke manje ile pain le ngoba it's an ongoing. Yes. We fail. Yabona? So ungathola ukuthi omunye useqala ukuhlaselwa isifo senhliziyo. Yes. Ngiphuma khona bhuti wami ngisurvive yalokho. Jeez. Emva kwalokho sekwenzeke konke. Uzothola ukuthi lesi sifo lesi abantu mangabe bekubuka bazoqala bahlehle kuwena. You become neglected and rejected. The first people abazokureject ifamily yakho. Yes. Kungenzeka kungabi i-household okuyona. But ifamily yakho la uqhamuka khona. Yes. Those are the first people abaku front line abazokureject. Yes. Number 2, abangani bakho okade uphila nabo because manje anisakhuluma ilanguage common. Yes. Sekuneyindawo ongasakwazi ukuyihamba nabo. Sekunesikhathi ongasakwazi ukuspenda nabo. Bayahlehla kuwena. Yes. Leyo nto leyo izodala esinye futhi isifo esinegama phezukakho. I-anxiety. Yes. I-stress manje. Awusakwazi ukuphuma emphakathini ngendlela wena ofisa ukuphuma ngayo because from indlela okhuluma ngayo, indlela ohamba ngayo, character yakho. Ngizama ukugoqa ukuthi lesifo mase sifikile sikuthathela yonke into. Sikuthathela isithunzi sakho. Sikuthathela sikushiya nje. Nehlazo ungakazi ulibona. Faith, imaphi mhlawumbe ama challenges, your daily challenges since uphila nalesi sifo? Angiqale la. Ama systems omzimba wabantu awafani. Yes. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi mina nginama-cuts emzimbeni, nginama surgeries, imbhede yokufa sengivuke kuyona several times. That is why kugcine kufika ekutheni kugcine kukhona i-foundation ebizwa ngokuthi i-Voice of Hope. Iyona le engirepresentayo, iyona le engize ngayo la namhlanje. So ke ama challenges amaningi daily challenges ukuthi iningi la dialysis once wana lesifo awukwazi ukusebenza. Yes. Ulahlekelwa umsebenzi, ulahlekelwa abantu abebengakunikeza usizo. Yes. Kahle uma ngabe sesinalesifo siphila ekopini, siyayisisho njalo ukuthi sesiphila ekopini la dialysis. Uzizwa umuntu kuphela uma ngabe amongst abantu abanalesifo because nikhuluma ilanguage eyodwa, niyafana ngezimo zenu. Akekho ocwaso omunye. Yes. Uma ngingakhuluma nje ngiye further kubantu abakwaziyo noma ku neighborhood, abantu abakwazi ungakabi nalesifo, uthola ukuthi mawuqhamuka they pay attention. Yes. Not ngeba kunozwelo kuwena, but they do their studies ngecharacter osubukeka uyiyona. Baphuza amatiye ngawe. Uzokuthola kanjani lokho uma ngabe ufika isikhathi la khona kungabe uyamenyezwa na inkinga siqhamukile, banezimoto banani kodwa not even oyedwa ozosiavaila. Again i-challenge esibhekana nayo ukuthi esibhedlela awunayo ishow
yokuthi ungena nini or uphuma nini. Yes. Kuningi okwenzakala uma unalesifo. Ungalala manje unganalutho mawuvuka ekseni ophakathi kwamabili. Sekudingakala ukuthi phuthume esibhedlela. Enye ke i-challenge enkulu leyo. But enkulu kunayo yonke impi yabo umdabi isethunjini. Indlala kozwa kwethu. Esidalaza nabo esinabo kulesifo because uzokhumbula ukuthi awukwazi noma mhlambe ngiyibeke nje kanje amaphilisi esiwadlayo imizimba yabantu ayifani but mostly ekseni kuba amaphilisi awu21. Jeez. I've always believed ukuthi the most important nutrition of the day is breakfast. Yes. Uma uhlulwa ukuthenga uthukhwaya noma usawoti uzoyithatha le breakfast. Very difficult. So esinye seyizathu esilimaza kakhulu abantu baka dialysis. Anyway lesifo siyabulala. Unyaka nonyaka kuyangcwatshwa. Uma kungcwatshwa umuntu oyedwa noma wabili. Siyabulala nje kakhulu bhuti wami. Hey, thanks. With all the things you've said since from the first question, mhlambe uma summer up lezinto bese sibuka wena, do you sometimes mhlambe feel hopeless about the whole situation, about yourself? Bhuti wami ngeke ngize ngidlale ngawe. Ama challenges ayafika siphila nawo. But ngibe nenhlanhla ngoba abanye bethu bangena kulesifo bekade besebenza beyama breadwinners. True. Benabantwana beshadile. Yes. I'm one of those. Yes. Isupport enkulu ngayithola kumama wasekhaya. I remember ukuthi ngiye ngamtshela ukuthi I'm done. Ngenxa yendlela engangibukeka ngayo. Ngathi akadayisa umuzi athatha abantwana bayoqala afresh somewhere else. She will tell the story makufika isikhathi kubantwana. Yes. But wanqaba. Ubesebenza eSuncoast Casino eTreasury. Yes. Wa rejector or wancamela ukuyeka umsebenzi wakhe ngokuthi uzonginakekela. Up to this day she's still with me. Uma ngilambile ngilamba naye. Uma nginakho okuncane we share. Abantwana ngesikhathi ngigula ngo2013 omdala wayena 6 years. Omncane wayena 3 years. Namhlanje abantwana bami lo mdala uqedile isikole una 2 years eqedile matric. Yes. Lo mncane una 16. So ngizama ukuveza ukuthi ayikho into ebaleke njenge support. Yes, support but system. Akuwona wonke umuntu obanaleyo nhlanhla. Abantu abaningi mangabe sonale sifo njoba ngishile eqaleni you become rejected. Yes. I know imizi ephelile ngenxa yalokugula. Yes. I know uzakwethu abashiwe ama partners abo ngenxa yalokugula. Well angibasoli because lokugula mase kufikile abanye bahluleka ukukubekezelela. Bayahluleka ukukubekezelela. So yeah ngilokho. Mhlambe ngibuze nje bhuti Mthokozisi. Ngiyakhumbula ukuthi sike sakhuluma offline ukhuluma ngokuthi emzimbeni wakho kunezicubi ezithile zomzimba engasekho. Mhlambe awuke usithathe usibeke ngazo. Yeah, wayithinta indaba enkulu. Ngifana negobongo. Ngifana negobongo. Nakuba ngisaphila. Musa kaNkulunkulu. Kuye kube khona izinto ezenzakalayo. Yes. I remember ngesikhathi bekhipha kidney yami yokuqala. It was 2016. I surgery yami ya faila.
kwafanele ukuthi ngiphinde back e-theatre in 3 days time. Ngithe mangiphinda back mangibuya yaba successful. Eyokugcina ikidney bayikhipha 2017. Nayo yafeyila. Ngaphinda back in 3 days time yaba successful. Khuluma nawe manje odokotela abangangazi ka dialysis bayamangala mebethola ukuthi izinto anginazo. Amanesi engafikela kuona Eddington cause sengine slot. Bayamangala istory sami ukuthi anginazo izinto. Sibabili osibathathu anginaso isiqiniseko. Yes. Kodwa akekho engimaziyo ongenazo izinto. Ngesikhathi bekhipha izinto zami especially leyo kugcina. Umama wasekhaya mebabuza ukuthi kuzokwenzakala kanjani. Bathi bona akekho umuntu ophile engenazo izinto. So could be 1 or 2 years. Ephila. Yes. 9 years later I'm still standing. Jeez. Nginawo amadona amabili. Umfana osekhaya omncane unfortunately washa uvalo go last minute. Yes. I don't hold grudges. It's okay ukusha uvalo, it's natural. Eyesibili idona umama wasekhaya. Uyidona yami. But angifuni idona yakhe. Ngezathu sodwa ukuthi njengamanje uyena obheka impilo yami. Uyena obheke abantwana ekhaya. Yes. Mina ngikwazi ukwenza lutho. Mawuthi uyabheka nginamakhathi la, angikwazi ngisho ukubamba into esindayo. So if ungathatha idona yakhe, akukho guaranteed ukuthi izofika kumini last. Yes. Ngingayithatha namhlanje 3 days later ingireject. I believe ukuthi umuntu ophethe impilo yomuntu uNkulunkulu. True. Not idona. Ukube bekuya ngedona I'll belong gone. I'll belong gone. True. Mfethu kuzo zonke lezi zinto how do you lift yourself up? Yeah, but wami yazi into engizama by all means. Ukuyenza angidweli kwinkinga. Yes. Angidweli kwinkinga. I'm not praising myself, but I give you praise kumama wasekhaya because she was first stronger for isimo sami. Ungikhiphe endlini ngingakwazi ngisho ukuhamba watphumela eminyango. Day 1 wami ngiphuma esibhedlela wangithatha wathi asambe siye mall. Kathi mina no, angifuni abantu bangibone nginje bengisebenza eToyota. I-lifestyle ebengiphila bengingafuni abantu bangibone nginje. Wathi if ungafuni ukuphuma uzofela endlini. Mina ngithatha wena manje ukusave wena ukuthi uphile for a long term. So ngakufunda lokho ukuthi angingabambeleli kwizinto ezinegative. Yes, impilo izofika nama challenges. But the show must go on. NaseBhayibhelini alikho ivesi elithi abadabukisa abodatshukela. No. True. Alikho. So that is why I believe kunento abehlazeyisha ethi one day uzobe case study. That was before izinto zami ikhishwe because ever since ngiqale le journey impilo yami was more complicating and complicated. Akukho obekuba ngcono but bekuba worse. Yes. I've tried about 4 times overdose amaphilisi. Ngizama ukucommit suicide. But bengenzeki instead bengiwa phansi ngidlithize ngithathwe ngifakwe emotweni phuthunyiswe esibhedlela ngigule kakhulu and then ngirecover ngibuyele ekhaya. Mangiqala ukukhuluma nawe ngithe ngifana noJohn. If you are called awukwazi uescape. No matter ungabaleka uyephi but awukwazi ukubaleka because the one that is called is calling you is above everything. Yes sir. Uyayazi purpose ye future ukuthi kungani.
Yes bhuti. Akukho ndlovu yasindwa umboko wa. Ngiyabonga bhuti. Mfethu zikhona yini izinto mhlawumbe ogcina uphoqeleka ukuthi uyigweme uyi-avoid in order for you to stay safe? Yes bhuti wami zikhona. Unfortunately yonke into ebulala imnandi. Yonke into ephilisayo imbi noma ebhlungu. One, I believe ukuthi emva kwesikhathi siba nokuvuleka amehlo. Singabe sabuka ngamehlo lawa esizalwe nawo. Izinto ekufanele uyigweme ukuthi wena uzazi kuqala. Yes. Ukuthi ubhekene nani, ubani, uphumaphi, uyakuphi. If kukhulu ukuthi usurvivele wena but cabangela laba abakuthandayo abaseceleni kwakho. Izinto ekufanele uzigweme uphuzo odakayo. Ugwayi. Yes. Kune diet ke esinikezwa yona. Ngenhloso yokuthi silekelele. Yebo. Kodwa le diet le sigcina sihluleka. Ngenxa yokungabi nama means aproper. Yes. Uma imali ungenayo uzoyimanage kanjani i-diet? By the way, i-diet yaka renal okuyi kidney failure iyabiza. Yes. One, fanele udle fish, i-hake. Imalini i-hake? Two, fanele udle inyama every day. I-booster ama-muscles kuwena. Ilekelela i-flesh yakho ukuthi ingakhahlazeki ngamandla. You understand? True. So lezo zinto lezo especially white meat. I-pork, u-fish, i-chicken, zonke lezi zinto lezi nyama lezi ezi-white kakhulukazi. Then little bit of i-red meat because uyayidinga nawo umsoco wayo. So siyayisikubiza lokho ngokuthi lokho engafanele sikudle njalo. Sikudla in moderation. Ama yellow fruit aswadli. Yeah. But again imizimba yabantu ayifani. Kuyenzeka ukuthola ukuthi i-orange alizwani nawe. But mina mengilidla lingenzi lutho. Yes. So imizimba yabantu ayifani. Nakuba lingangenzi lutho angikwazi ukuthatha i-orange eliphelele. Yes. At least fanele ngithathe ikota or half. Depending ukuthi mina mangilidla lengiphatha kanjani. Yes. So ziningeke izinto ezikanjalo esikwazi ukuthi sizigweme noma sizibheke ukuthi zingagcini seyidala i-damage kuwena. Yes. Mhlambe mangenza isibonelo. I know omunye umfowethu esiqale naye ukugula ngo-2013. Igama lakhe angisalikhumbuli kahle. Kodwa kwakuwakamamba isibongo. Yes. Wabulawa umango. Ngenxa yendlala. Wadla umango elambile wawudla shuthi weqisa. Mawala. Akumelanga siwudle at all ngoba uneyintambo. I-dialysis zihlukene kabili bhuti wami. Kukhona i-PD peritoneal dialysis, then kube khona i-HD hemodialysis. Mina ngiku-HD hemodialysis. I'll show you. Yes. I-catheter le ekuyiyona ngisebenza mengidalize esibhedlela. So laba be-PD banepayipi. Yes. I-10 cough. It's a special device ela ngaphakathi kubona ekuyiyona ecleaner udoti ngaphakathi. Oh yes. Kuhamba khambe kuphele umchamo. Uma uphuma umchamo uyaphuma but kuphuma nje just amanzi or i-fluid. Yes. Ayiphumi equality. Udoti awuphumi. So iyona ke ilokhuzana i-provision ekwazi ukuthi igcine ilekelele ukuthi insuku zakho ziprolonge. Yes. Mfethu.
Njengomuntu ongena in and out ey'bhedlela based kulesimo lesi okusona. Odokotela nje generally bathini ngempilo yakho uma beke bakhulume? Kule case le ngicela ungakhulumi ngempilo yami. But ngikhulume ngempilo yethu. Yes. Kungani ngisho njalo is because sengisho kaningi umina angikho la for mina but Yes. ngila for thina. Yes. Into eyenzakalayo odokotela are trying but we still believe ukuthi not enough. There's more okusangenzeka. Asidingi odokotela abazoba odokotela kuthina. Kuphelele lapho. Yes. But sidinga odokotela abazoba nama relationships nama patients abo. Labo odokotela sanabo manje. Mangiqala ukugula bekhona odokotela ngizolimention igama labo because they did an outstanding work. Yes. Dr. Ndlovu, Dr. Shweni, ongikhuluma ngodokotela abadala baka dialysis. Odokotela bebekuvakashela uadmithiwe wodini, bahlale nawe, bakutshela ukuthi kuvakashela. They spend time. Befuna ukwazi more. Odokotela bebekwenza ukuthi ungafeel ukuthi udokotela. Kodwa ufile ukuthi ubhuti omdala. I-level ye relationship ababeyenza nathi. So ke khona manje yes bakhona odokotela ba respectful. Yes. Odokotela bethu baka renal. Bese kuba khona odokotela abakulezi ibhedlela ekuthiwa ama base. Yes. Hospitals. Kugcwele ingane lapha. Kugcwele ingane lapha ezinalento yokuthi ngudokotela. Yes. Zize zikusho ukuthi ngeke ngizwe ngawe. If ungekuzwe ngami ufuna ukuzwa ngubani uzele bani la? Ubani ngempela kufanele ezwe ngomunye. Imina kufanele ngizwe ngawe. Uma mina ungibuza imibuzo ngithula then ngeke kwazi inkinga yami yini? Akhona kwakho. Akhona kwami. So babili sine purpose yokuba la. So ke ngizama ukuveza ukuthi ngeke bonke bayenganxanye. Yes. Ikhona leyo dlanzana leyo. Yabona? Yeah. But angifuni uqamamanga bayazama. Yes. Kukhona singekho happy ngakho. Yeah. Yeah. Mfethu, i-kidney failure, would you consider it, would you regard it as a deadly disease? Angifuni ukulala ngawe bhuti wami. Bengifisa ngabe ugovernment wethu kukhona into ayenzayo. Ngoba lesif uma mina ngingasrater so number 3. Yes. Kuzo zonke izifo ikhona. Number 1 i-cancer. Number 2 ukulimala ngomgogodla. Yes. Because mawulimela ngomgogodla kugcina kucollapse yonke into emzimbeni, ugcina ube vegetable. True. Then bese kubi lesifo kidney failure. But lesifo lesi akhulunywa lutho ngaso. Uma ngingabuza wena inini la khona oke wezwa ama awareness ngalesifo? Okay, kulungile ungangiphendula. Umuntu HIV positive uphila impilo. Uphila impilo. Umuntu o-HIV positive uyakwazi ukuyosebenza, uyakwazi ukwenza izinto, but ama awareness mangakanani enziwe nge-HIV and AIDS? So much. Kungani pho lesifo esiyingozi kangaka kungakhulunywa lutho ngaso? And true. A very little have been said. Ngiqhubeke kunezinto ebengathi mengiqhubeka mhlambe nawe bowuzogcina ukhala. Kulungile ngime lapho for now.
What are the things you used to do which you can't do them anymore because of this situation? Into yokuqala uma unalesifo awukwazi ukuyosebenza. Yeah. Awukwazi ukuyosebenza. Mhm. Ayikho into ebalekile njengefamily. Yeah. Uma ungakwazi ukusebenzela umndeni wakhe, especially uma umuntu wesilisa. Mhm. It's a shame. It's a shame. But awukwazi ukwenza lutho. Mhm. Kuwesike manje. Uhulumeni wethu is failing us. Mhm. Ngendlela yokuthi ibhedlela are not the same anymore. Yes. Akusayona indawo ongaphephela kuyona. Mm. Kodwa you are safe usekhaya. Jeez. Why I'm saying this? Lezi bhedlela zama-base sizoyi-address indaba yazo. Mhm. Because i-issue sensitive kakhulu. Yeah. But masi addressa we need i-backup ye public. Yes. Why I'm saying that? Because ama-hospitals asayivisa i-public imali yama-taxpayers. True. But ibhedlela ekufanele ngabe zisetshenziswa i-public azikho esimweni sokuthi zisetshenziswe umuntu ongaguli. Mm. How much more lo gula severely? Jeez. Lapha ya lezi bhedlela ulala nomuntu oyiphara eceleni kwakho. Yes. Uthola ukuthi nihleli ewodini ninezifo ezingafani. Mhm. One TB ula. Ungena esibhedlela uphuma unesifo ongazange ungene naso. Yet immune yakho very weak because you suffer from a kidney failure. Yes. You understand? Ngingene kwesinye seyibhedlela esiyibase ngizosibiza ngegama ngisabi uPrince Mshiyeni. Yes. Ngaphuma ngine TB yesisi ebizwa ngeabdomen TB. For 2 years ngidle treatment sisam sesingake ngathi ngipreg. Yo. Bengakwazi ukudla mangidla ipune zu 3-4 angisuthi ngigcwele. Discomfort esiswini. Angikwazi ukugoba. Angikwazi ukuphatha ngisho anything. I remember ukuthi bekumele ngidrive abantwana abaye eBish. Ngizobuka abantu nginje. You understand? Yes. So leyo sizoyi yes. Mhlambe buti Mthoko Yes but ake nje sithathe sibeke ukuthi izini zama causes alesifo and what are also the symptoms. the simo say Izinto nje ezenza ubone ezama causes alesifo bese futhi ama symptoms mapho bona ukuthi othi umuntu makaba nayo sekuyindlela abona ngayo ukuthi sesiyamngena. Oh okay. I believe lana ngizosebenzisa u-I. I believe ukuthi as much as lesifo sibulala abantu abaningi and si destroyer nama characters. I-first priority yokuthi sigcine noma ngigcine ngi-invite oza kwethu ukuthi ake bangilekelele ngivule le organization ye Voice of Hope. Yes. Ukuthi kukhona okungenziwa ukupreventa lesifo kubantu abangakabi naso. Yes. Never mind sebekhona abanaso. And we do need ukuveza ukuthi badinga ukulekeleleka noma sidinga ukulekeleleka. But ilabo abangakabi naso a first priority ye organization ye Voice of Hope. Yini engenziwa? Umbuzo omkhulu lo. Yes. Thina especially indlu emnyama sina tendency yokubekezela. Engathi besingayikhipha emqondweni yethu lento ukuthi
samadoda. Uma kukhona into engayizwa kahle ngigijimela ukuyothatha umshanguzo mhlambo wesintu mkhathi sikhule kanjalo. Yes. That's how we were taught. But kunomngozi ukwenza kanjalo ungakazi ukuthi yini edala lama symptoms. Mhlawumbe into yokuqala bekufanele ukuthi siyenze nengifisa ukuthi abantu bayizwe kahle manje. Wonke umuntu umzimba wakhe uyamnikeza isign ngaphambi kokuthi kube khona into eyenzakalayo. Umzimba wakho uyaxoxa nawe ukutshela ukuthi kukhona okuzokwenzeka. So thina sabantu akumelanga si ignore umzimba. One, kubalekile ungakezwa lutho nje ukuthi khona mhlawumbe ukushaya amanzi emzimbeni noma okusolisayo. Hamba uyoyichecka. Awugula unalutho. Yes. But hamba uye noma ise-clinic eseduzane. Uyoyicheck. Now mawuthi uyoyicheck e-clinic obviously mhlawumbe bazoba nalezo zinto lezo because abanye abantu abafuna ukuxinwa ngomsebenzi. Abantu basebenzela imali not i-savers. Ngithi mina uma ufika e-clinic eba specific ngicela ukuchecka umchamo. Yes. I-urine test. Not into eyiningi, i-urine test. Okanye ngicela ukuchecka i-BP nomchamo. Those two things zizokudirect ukuthi where to from la. Yes. Nokuthi umnguphi from la. Ulokhuzana i-urine test uma kunesticker abasifaka lapha sinama colors. Yes. Ngesikhathi besifaka mabesikhipha iyakutshela lapha ikhala ezovela ukuthi uhlaselwa yini noma unyonyobelwa yini. Uma unyonyobelwa isifo sezinso izovela ibovu. Yes. Okusho ukuthi ngaphakathi kuwena uyableeda. Yabona? Bazobeke sebekunikeza amaphilisi ngoba bagood lapho. Bazokunikeza amaphilisi bathi clinicinye. Yes. Mhlambe bese bethi after 4 weeks buya bakunikeza i-date. Ngisaba lo 4 weeks abathi buya ngawo. Ngoba njoba bekunikeza lamaphilisi already sekhona i-damage. Kulo 4 weeks i-damage ayinciphi. Ayimile ndawonye but iyakhula. Yabona? Uma bekuwukuthi babhalele iletha bakuthumela esibhedlela bekuzokhulunywa esinye story ngoba ngesikhathi ufika esibhedlela bebezoya straight kuma test ukucheck ukuthi kwenzakalani. Yes. Without delays inkinga sebeyaqala ke manje badila nayo usuyasinda. But ngalo 4 weeks kungenzeka uthola ukuthi ubuya sowungale kwesikhathi ongabe uyasinda kusona. Yabona? So ke kubalekile ukuthi siye emtholampilo noma ikabili unyaka mawuqala unyaka mawuphela. Just ukuyochecka kungonakele lutho. Lokho kuzokubeka emathubeni angcono ukuthi uhlezi u-up to date ngokuthi umzimba wakho uhamba kanjani. Kukhona esifisa ukwenza. Ngiyaxolisa izothi ukuba into kancane. Kukhona esihloso ukwenza ukuthi senze ama awareness especially kwi kidney failure. But masiwenza lama awareness asizukwenza noma ikuphi. I-first priority yethu iseyikoleni. But not kuma primaries but kuma high schools. Yes. Kungani sitarget ama high schools? It's because laba abantu abalapha kuma high schools sebe prematured
Yes. if they are not matured enough. I-message bangayidlulisa as it is. But uma siya kuma primaries basabantwana laba. Yeah. Yabo? So laba balapha kuma high schools bangakwazi uku-accommodate abantwana bakubo bancane baphinde futhi ba-convey i-message kubantu abadala. Yes. Yabona? True. So but asikwazi ukwenza lokho on our own. We lack so much. So we need a public to intervene. We need a government to intervene. Unfortunately, kuhlangahlangene ku government wethu. Ukube bengikhuluma indaba yokuthi asenze into engalunganga bizokwenzeka fast. But ngoba ngikhuluma into ezosiza ipublic. Kunzima. Mhlawumbe nje umbuzo engigcina ngawo la ukubheka ukuthi uhulumeni ke yena ngokubuka kwakho yipi role ayidlalayo uku-addressa ama-matters that are relating to these illnesses. Butwa angifuni uqamba manga. Angifuni uqamba amanga. Izwi elinganawo action angikholelwa kulona. Because umlomo uyize. Umlomo uyakhuluma. But uprove kanjani ukuthi lento engikhuluma iyona? Dinga i-backup ye-action. Njengamanje i-medication iyashoda ibhedlela. Njengamanje kunabafowethu nodadewethu abangenelele emzabalazweni wakuleliswa. Yes. Sekwi-season yokwakha noma yokulwa si-asharishelwa ukuthi senze ushintsho. Why kuyithini public? It's because the very same government esikhuluma ngayo akenzi lutho. Instead uyena ocause damage. Namhlanje siyayithengela i-medication. Ngizoyithenga kanjani i-medication ngihola 2.4? Fanele ngigibele 3 days a week. Uzoyithenga ngani i-medication? Kulungile. Ngizoforce ngithenga i-medication. Yes. Ngidlani mina? La maphilisi angake nginikezwa wona. Ngizowalokhuza ngizowagunya kanjani? I'm not better. Yes. But isimo sami mawusibuka asifani. Yes. Kukhona abaworse but wami khona aboza kwethu abayincwadi ebhaliwe. Uthini ngalowo muntu? Uthini ngomuntu oqhamuka entshanga ogibela ngo 80 rand a day? Fanele agibele 3 times a week eyozamela impilo yakhe. Aphinde mefike edrobheni aqhume ngo 20 rand eya endaweni le kufanele ayodalaza kuyona. Lo 2.4 ukephi? Asubeke la etafuleni ungitshela ukephi? Phelile. Awuphili wedwa. Unomndeni, unomntwana. Most of yabantu banabantwana. I don't know ukuthi le mali yini igama layo or yayidesignela ukuseva i-purpose. Yes. There will be a time. Our time is coming to voice ukubuza ukuthi ngempela if thina si subject Yes. ka government because sibizwa kanjalo sabantu bahulumeni. Yes. Omuphi umzali othi ingane yakhe mayicela isinkwa ayinikeze itshe? No one. Uma ngabe thina sabantu bahulumeni kungani uhulumeni esireject and esineglect? Bengamelanga yini kanti ukuthi sihleli kwibhuzum yakhe? Awukwazi ukuthi uzothi ngumntwana wakho kodwa ngithi ngonyawo. Mfowethu, into engifisa siyibuke kukhona yini mhlawumbe into ethi
once wane kidney failure mhlawumbe wafika esigabeni sokuthi agcine se remove omabili sekunesikhathi mhlawumbe osikalele ukuthi uzosiphila. Bhuti wami angifuni uqamba manga. Imizimba yabantu ayifani. Yes. Ngikholelwa kakhulu ukuthi umphathi wempilo yomuntu uNkulunkulu. Odokotela bayena uNkulunkulu. In fact abazi lutho ngempilo yomuntu. Ngendlela yokuthi babuza thina ukuthi uphethwe yini. Then kwenziwa ama test bese belungisa bagood ngemedication. uNkulunkulu kuphela mfowethu. uNkulunkulu kuphela. Yes. Uma besingafunda ukubeka ithemba lethu kuNkulunkulu not kodokotela. Mina njengoba ngisho ukuthi banginikeza unyaka kuya kwemibili. 9 years later I'm still standing. Iglory kuyona yami. EkaNkulunkulu odale konke. Futhi sesivala nje mhlawumbe imaphi amazwi ongafisa ukwashiya kubantu abaphila mhlawumbe nokugula okufana nokwakho ungabakhuthaza uthi ngiyacela koza kwethu bangalahli ithemba. Yes sir. Isizathu sokuthi sivule le organization, by the way iVoice of Hope organization representa abantu Yes. abane kidney failure. Ayikaze yabakhona organization representa abantu abane kidney failure because sibuka inkinga nama challenges esihlangabezana nawo. Ukuthi no ake sibe ne platform whereby sizokwazi ukuvoice out in one accord. Yes sir. Siphinde futhi simemezele usizo ngaphandle. We believe ukuthi abantu basemzansi wherever la bekhona ngokuhlukana kwabo. Yes. Bane role abangayidlala noma esifisa ukuthi bayidlale ekulekeleleni iVoice of Hope ukuthi function. Yes sir. Ngoba iorganization engakwazi ukufunction is dead. Yes sir. We believe ukuthi le ndaba le yeyibhedlela nokugula is sensitive kakhulu. Inhloso yethu enkulu ukuthi senze abantu bakithi babe aware abangaguli noma bangakaguli bakwazi ukuthi babe semathubeni angcono ukuthi bangangeni ogibeni olufanayo. Yes. Siyacela ko business people abakhona eKZN. Yes. Basilekelele basiphe uxhaso loma ngabe oluphi uhlobo asikhethile. Sinenkinga kakhulu from kwizinto eziyeswini kube ukulekelela impilo on its own. But esicela kakhulu ukuthi basilekelele ukubuilda iorganization. Yes. So that izokwazi ukuthi on its own ifunction. Yes. Njengamanje asinawo ngisho ilogo. Imagine. Asinawo ngisho letterhead. Imagine. But imqondo yethu iready, siready ukusebenza, siready ukuletha ushintsho noma impilo engcono kubantu abaphila nalesi sifo. Nokuthi siphume siye ngaphandle silekelele abantu bakithi ukuthi bangayitholi sebengena enkingeni yalesi sifo. Yes. Ngiyabonga siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Kubonga mina. Mhlambe bhuti Mthoko umongashiya inamba yayo iVoice of Hope abangafisa ukukuthinta mhlawumbe abanalesifo o mhlawumbe bona abafisa ukusiza inamba nje. No, anginankinga inamba ngayishiya o ngingayimemezela futhi. Yes. Inamba ithi 067 115 0582. 067 115 0582. Iyatholakala kuWhatsApp. Iyatholakala futhi kuWhatsApp. Okay. Yes. Ngani zakwethu that was umthokozisi umfoka Mhlangu
a man who lives without the kidneys. Igama ngosabela Mfokandaba. This is Durban Network. Silvala njalo ke nje uhlelo sithaba ke babonana baphinde babona. Danko. Thank you. Hammer,